Ufakazi owayengumeluleki kaGigaba ukusuka ngo-2011 kuya ku-2014 uthi akulona iqiniso ukuthi wafaka uSiyabulela Mapoma ingcindezi yokuthi abuyisele uGama emsebenzini. I had no reason or motive to pressure Mapoma or anyone. In any event, my role or function did not involve pressuring officials. UMahlangu uthi akakhumbuli futhi eyalelwa ungqongqoshe uGigaba ukuthi akubukezwe isinqumo sokumiswa kukaGama emsebenzini. Chair, I cannot remember that. You cannot remember? No. But what I remember is the discussion specifically, where they emanated and what the genesis were. No. Akakhumbuli futhi ukuthi ibhodi lamtshela uGigaba ngesinqumo sokumiswa kukaGama. I do not recall whether the minister was officially briefed by the Transnet Board of Directors on its intention or decision to reinstate Mr. Gama. UMahlangu wanindwa ngofakazi abaningana kulesigcawu njengoba kuthiwa uyena owayehlela imihlangano ephakathi kwezikhulu eziphezulu e-Eskom kanye nomndeni wakwaGupta. Owayeyisikhulu esiphezulu e-Eskom wathi uMahlangu nguyena owayehlela umhlangano wokuthi abonane nomndeni wakwaGupta, kodwa wamtshela ukuthi angaphinde amhlanganise nalowa mndeni. Nowayeyinhloko yophiko lwezomthetho eTransnet uSiyabulela Mapoma wathi uMahlangu wamyalela ukuthi akhokhele uSiyabonga Gama izindleko zomthetho ngoba yilokho okwakufunwa ngowayengumengameli uJacob Zuma kanye noGigaba. Isigcawu siyaqhubeka.